Nginibingelele kakhulu ke Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona ke ingizwa online namagagasi omoya. Ngibingelele nje ke ngikhona lapha eThekwini, ngithatha uhambo olubheke ngqo eGoli kwaNdonga ziyaduma njengamanje. Njengoba kade ngishilo izolo komunye wo live bami ukuthi njengomZulu, njenge njengo president wamabhinca, ngokubusiswa isilo samabandla wonke, ngithathe isinqumo sokuthi la isilo singekwazi ukufinyelela khona uma sangikhomba, okusho ukuthi mina fanele ngifinyelele lesilo esingeke sikwazi ukukhuluma uqonde ngenxa yemithetho ethize. Ngeke mina ngingakhulumi lokho ngoba ngumlomo waso, ngiyiso laso isilo. Ngakho futhi ngiphinde futhi ngibe umntwana onegqabho ngobuzulu bethu nokubaluleka kwesilo lobu-Afrika, okuyiyona nto kuphela esine nayo. Sithi ikusasa, njengakusasa lokho kusayo, hlangana Zulu, kusasa lokho kusayo ngo-10 o'clock sikhulumile nezinsizwa lapha, induna zasemahostela, eke ubaba ushalazile umfokambatha, obaba unkabe wrong, imvelase lapha eJP hostel. Soqala lapha eJP ngo-10 ekuseni, soqala lapha ngo-10 ekuseni lapha eDenver hostel la ngahlala khona, ngakhulela khona. Ngisuke lapho sisiye eJP. Masuke eJP sehlela khona ngqo kwaMayimayi, ke siyoba nomhlangano nezinduna nesizwe esakwaZulu, sikubabaze lokhu okusehlelayo ukuthi kuthathwa ingubo yethu yokuthandaza, eke uZulu aguqiswe ngamadolo kanje, alulazwe, uthathe izihlangu, into abayihloniphayo eke abaleyo nkolo, uyishibhise, uyithi ayilutho. Wena funa uthatha ulimi uyofaka, uyolifaka ugqisha kwenye indoda, ubugqoke imvunulo yamakhosi akithi kwaZulu. Asinankinga nobutabane benu, siphilile nani nizitabani. Uhulumeni waninikeza amalungelo, wathi gana nani nodwa. Ulohulumeni wathi akube nama abortion kulelizwe, ke sakuthula konke lokho. Manje usethi indoda ayishintshe ibe umfazi, iyo ibiza isibongo somfazi. Lohulumeni kaRamaphosa okhuluma amanyala, okhuluma amanyala, administration yesikhombisa, iyihlazo kulelizwe laseNingizimu Afrika, ihlazo. Konakala usuku nosuku, izinto zisuka, umuntu uzonakala usuku nosuku. Amakhosi ayasibukelela, anqindwa amandla enganayo ahola, asenambono. Asinababa ongasilwela, asineyinqwele zakithi engasilwela, kepha ngobuzulu bethu, ngobuzulu bami, ngobuqhawe bethu, ngomlando wethu, ngosikompilo lethu, ngokubaluleka kwethu phezu komhlaba, sengisikhiphile mina isinqumo njengongizwe umlando wakwaMchunu. Ngithi kusasa kumnyama kubomvu ngizobe ngikwamayimayi, ngizobe ngikwamayimayi. Njengamanje ngibheke khona ngoba kufanele siyoyibuka leduze lento ukuthi izitabani zingathatha isinqumo sokuthi esikhundleni sokuthi zixolise, zithatha isinqumo zona zithi zizosimashela, zizo uhayirisha yonke imvunulo. Sengizwile kuthiwa izitabani lapha zihayirisha imvunulo kaZulu yonke lapha, igoli lonke, zithi ziyopetuza ngayo kusasa, zikhombise ukuthi thina asilutho siwuZulu. Ngihlangana Zulu, ngifuna ukubona ke kusasa ukuthi ubani omkhulu, uZulu nezitabane, ngoba namhlanje egoli nje bayangithega lapha, ba live, itabane ziyamasha, ziyabhikisha, zithi ke ngeke zizwe ngongizwe, zithi ke ngoba utabane bethu abeyisoze saphela amandla. Asinankinga lobutabane benu, qhubekani nikhwelane, nenze yonke into, kodwa musani ukuza osikompilo lethu nasekuntweni ewukuphila kuthina njengoZulu. Sithandaza ngawo lemvunulo, inyongo yethu le, impepho yethu le, umsamo wethu lo, inkatha yethu lena yomsamo. Awukwazi ukuthatha umNazaretha wakwaShembe uyongena ngoluhlabhini, ucatha amaNazaretha azothula ngoba kuthiwa ayakholwa. Akusoze kuze kwenzeka lokho. Awukwazi ukuthatha ingubo yaseWelseni uhambe uyongena ngayo phakathi ematshwaleni, wenza izinto eyiphambene nenkambiso yalowo mbala. Lokhu okwenzeka emasosheni yokuthi isosha awukwazi ukugqoka imvumo yamasosha ungalona isosha, awukwazi ukugqoka imvumo yamaphoyisa ungalona iphoyisa. Siyakudinga la, uhulumeni uzoshaya lo mthetho la. Thina ke siyakhula thina njengamzubuke, asibhedelwa ke thina ke usile kusasa. Ngifuna ukumangeza. Akudlalwa la. Mina futhi mina ngisinekile nje ke. Ngithi mina Costa bani sagqoka imvunulo yakwaZulu. Ngifile. Ngithatha isinqumo, ngikhipha istatement, ngithi mina kusasa no more. Akuphele nya, akukho sitaba lesophinda sivunule ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe senzani, noma ngabe senza content, noma ngabe senza umcimbi, noma ngabe senza siyagana, noma senza ngemvunulo yakwaZulu, ngobuqhawe bakwaZulu, ngegazi lakwaZulu. Ngithi mina njengongizwa umlando kaMchunu sengisithathile isinqumo, akunasitabani saphinde sayigqoka lo mvunulo, lemvunulo kusukela kusasa. Umshubo manje sengishilo.